Siyanibingelela nonke balaleli emakhaya, sinibingelela kwelihle igama leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kuyintokozo futhi ukuthi siphinde sihlangane nakule video kule channel iTheocracy Networking Embassy. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asesilekelele ngakho. Siyabonga kakhulu ukuthi niyalandela abalaleli, niyafunda, niyakhomenta. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyabonga futhi ukuthi ukhona uNkulunkulu akabathintayo, abathatha iy'nqumo zokuyidela abalandela uJesu imihla ngemihla. Silungiselela ukubuya kaJesu masinyane. Namhlanje-ke sila ekhaya kwamaphumulo e-KZN, ekhaya labafundi. Sinomzalwane-ke esihleli naye ofikile. Mhlambe-ke sizothanda ukuthi simbingelele, naye abingelele abalaleli bonke, abese eyichaza ukuthi-ke ungubani, usukaphi, yini emfikise kule ndawo. Siyabingelela egameni elihle leNkosi yethu uJesu. Amen. Amen, amen. Ngiyabonga ukukhulu ithuba asengikelwe nobaba. Ngiyanibingelela nonke nani nonke balaleli ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibonge nje ukuthola ithuba elihle kangaka lokuthola ubufakazi. Ngiyathemba ukuthi iNkosi iyona ezolekelela. Bazalwane, ukuyichaza nje kafushane, ngingumama kancane osindisiwe omthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngokokuzalwa ngizalelwe endaweni yaseNkande, ngihlala lapho nje ngokokuzalwa bazalwane. Bese ngashadela endaweni yaseBhulwa bazalwane. uNkulunkulu wangenzela umusa-ke wangithwala. Ngizocela nje ukuhlala kubufakazi bami bazalwane. Ngicela sifunde ivesi engithanda kakhulu bazalwane. Amen. Singakafunda ivesi, mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi ungephi eNkande, kuse-Gauteng, kuyephi, kuse-Eastern Cape, ungaphansi kwayiphi iprovinsi, nayo iprovinsi, mhlawumbe imuphi umasipala, mhlawumbe ukunikeza isithombe nje ukuthi umuntu ongazi abe nalo ulwazi. Yes. Amen. Indawo eseNkande itholakala ngaphansi kwe-KZN. Indawo engaphakathi kwenquthu ne-Vryheid. Blood River iseduze kakhulu, kodwa idolobha esilisebenzisa kakhulu ukuthi ngoba iseduze. Amen. Siyabonga. Amen. Hhayi-ke sesingezwe izwi leNkosi. Amen bazalwane. Ngicela sivule sonke incwadi etholakala ku-Isaya chapter 1 verse 18. Ifundeka kanje. Wozani-ke sithethe indaba usho uJehova, noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziyakuba mhlophe njengeqhwa, noma zibomvu njengobubende, ziyakuba njengoboya bezimvu. Amen bazalwane. Amen. Le ncwadi kuyangithinta kakhulu uma ngicabanga ubufakazi bami bazalwane. uNkulunkulu ungilande ngimubi kakhulu, ngingcole kakhulu bazalwane. Ngizoqala nje ngichazele kancane nje ukuthi ngisindiswe bekunyaka ka-2012 ngisindiswa bazalwane. Ngawe endleleni sengisindisiwe bazalwane. Ngahlaseleka kakhulu, umoya wobufebe wangihlasela kakhulu bazalwane. Umoya wokudakwa ngadakwa kakhulu bazalwane. Kepha uNkulunkulu wangithanda, wangilanda lapho bazalwane, njengoba manje sengibeke la angibeke khona njengamanje. Ngizochaza nje kafushane indaba yayo lo moya wobufebe nayo indaba yomoya wokudakwa. Ngiye ngazama kakhulu ngamandla ami ukuyinqobela wona, ngoba ngiyakhumbula nje inkonzo engangikhonza kuyona. Ngangithi mase sengiphuma khona emva kwenkonzo besibuzwa ukuthi isiphi isono lesi sikubambe kangaka, ngoba kabe kuthiwa umuntu ofuna ukuyibuyisela kuJesu angeze ngaphambili. Sobizwa-ke emva kwenkonzo kuthiwa bhala-ke isono sakhe, ngisho ukuthi isiphi isono esikubambile. Bengihlezi ngisiphindelela ngisho isono somjolo singibambile, ngihlezi ngikusho lokho. Ngiyakhumbula ukuthi umfundisi ubevele ethamba umala lowo muntu lowo, ubekusho kalula ngaleyo ndlela-ke. Nami bengimala siphinde sibuyelane, ngimala siphinde sibuyelane, kwenzeka nje lento kanjalo nje. Ngelinye ilanga wafika uJesu bazalwane, wangenzela umusa, futhi angazi ngeke ngichaze into straight ukuthi kwenzakalani. Ngazizwa nje sengifikelwa ukusinyanya isono sobufebe, sengisinyanya isono sokudakwa. Ngambonga uNkulunkulu ngamandla akhe amakhulu bazalwane. Waqhubeka wangikhulisa-ke bazalwane, ngaze ngathola umshado, ngishade ngo-2019 bazalwane. Ngicela ukuchaza nje nomshado wami indlela engithole ngayo, ngizochaza nje kafushane bazalwane. Ngizoshada, ngiyakhumbula wafika kimi umyeni, saba nokuzwana, kwaba nalokho nje bazalwane.
ukuthi sesiyathandana, kwaba nalokho ngiphinde ngiyamvakashela bonke nje leyo nto leyo bazalwane. Okusho ukuthi angibhekisanga kuNkulunkulu straight, ngavele nje ngaya ukuthi imizwa yami ifunani bazalwane. So ngalokho-ke bazalwane kuwe kwaba khona ama-challenges amaningi engingabhekana nawo emshadweni. Ngiyakhumbula nje ngikuyi-process yomshado sengishadile bazalwane, bengihlezi enhliziyweni yami ngikulambele ukuthola umama ozongifundisa ngokulimela izwi likaNkulunkulu, kodwa bengingamtholi. Bengihlezi nje ngifisa ukuthi yazi ngiyafisa umama ozongitshela ukuthi kwenziwa njani uma usindisiwe noma ngabe ushadele ekhaya la kungasindisiwe khona. Ngiyakhumbula nje umama wangifaka kwi-Motherland, into ayisho kimi nje wathi, hayi makoti ngoba usushadile-ke yazi ukuthi noma kuphakelwa iy'mfene nawe uzophakela iy'mfene, uzokwenza konke okwenziwe emzini. So ngaleyo ndlela leyo ngenza ukuthi kunesikhala, khona into engiyifunayo, hhayi le kodwa nje khona umoya wami into oyifunayo yokuthi kumele ngisebenzele uNkulunkulu, ngenze intando kaNkulunkulu noma ngabe sengishadile. So bazalwane kuyangihlupha kaningi-ke le nto le. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngake ngathola ithuba ngaxoxa naye uMamezala. Uma ngixoxela uMamezala ngamcela ngathi, ngiyacela ma, ngicela ukwazisa ukuthi uma sekuhlatshiwe la ekhaya, ngicela ukuthi kuleyo nyama leyo mina ngingayidli ngoba uNkulunkulu akangivumeli ukuthi ngidle. Achaza-ke ngaleyo ndlela. Uma ngichaza ngaleyo ndlela akuqalanga-ke kwaba into eyamukelekayo. Empeleni vele into ibingamukeleki kahle ukuthi ufika usufuna ukwenza ngendlela yakho. Thina sazi ukuthi omakoti ngisho abasindisiwe, kodwa uma sebeshadile kumele benze konke okwenziwe emzini. So ngaleyo ndlela leyo nje bengihlezi umoya wami ungakutholi ukuthula nje bazalwane. Ngithi uma ngixoxa mhlawumbe nabanye omama ngaphandle bengitshela into efanayo, ethi nje cha, kufuneka ukwenze konke okwenziwayo emzini ngoba vele abaningi omakoti abasindisiwe sizwile ukuthi bangene lapho, nawe kumele ungene lapho. Omunye nje waze wakhipha elinye igama wathi uma usushada nje uyacompromise. So mina ngangakuthola ukuthula bazalwane, nje ngikhuluma iqiniso, ukuthula ngangakuthola. Ngaqhubeka ngikhuleka kuNkulunkulu, ngiyakhuluma ilanga ngaze ngathatha nje isinqumo ngathi Nkosi, sengicela ukufundiswa nguwe-ke manje indlela ekumele ngenze ngayo njengoba sengishadile. So uNkulunkulu wangenzela umusa-ke bazalwane, wangifundisa ukuthanda bazalwane. Ngawuthanda umndeni bengikuwona ngihlezi nawo, into engishadele kuwona, yes, engishadele kuwona, engike ngahlala nawo isikhathi esithe ukuba side bazalwane. So uNkulunkulu wangifundisa kakhulu bazalwane, ukubathobela, ukubahlonipha, ukubathanda bazalwane. Ngiyakhumbula nje lokuthi noma silale sibe nokungaboni ngasolinye, kodwa ngizovuka ekuseni ngicabanga ukuthi yini engizobenzela yona bazalwane. uMamezala akazwani kakhulu namafutha, so ngangenza sure ukuthi ngimenzela noma ama-pancake. uBabezala naye ngimenzela amagwinya-ke, yena bekuba nje leyo nto leyo ukuthi ngiyazama nje ukuthi kumele kube khona ukuzobajabulisa. Ngiyakhumbula ukuthi bekunomama kumye bengixhumana naye, bengimbuza efonini, ma ngenze njani, ngichazele ama-challenges engibhekana nazo, ethi ungayeki ukuthanda mntanami, umoya ongcwele uzojabula. Nangempela bengithola ukuthula uma ngenza okuhle bazalwane. Ngayihamba-ke leyo ndlela kwaze kwafika isikhathi la siba nokungaboni ngasolinye emzini. Besiba nakho kuba kaningi-ke, sihlale phansi siyixoxe indaba. Uhlezi kuphuma isinqumo sokuthi kumele ngihambe ngekhaya ngiyoyalwa ngoba mina ngenza okuphambene nokwasemzini. uNkulunkulu wangilekelela kakhulu, ngike ngamela kakhulu kulela khaya bazalwane. Kwaze kwafika isinqumo sokuthi angihambe ngekhaya, ngagcine ngivuma-ke nami ngoba kuqale kwaba nzima nje, ngahlala noma sengizwa ukuthi kumele ngihambe kodwa ngahlala bazalwane. Okay, bathe bephume nesinqumo sokuthi hayi kumele ngihambe, bavumelane babuncane, ngabe sengihamba-ke ngaye ekhaya. Uma ngifika ekhaya ngaqhubeka nginale nto yokumfuna uNkulunkulu, ngifuna ukukusebenzela simakade, ngifuna ukuyenza intando yakho, ukuthi ayikho into engangiqina kuyo ukudlula le, ngithi ngifuna ukuyenza intando yakho simakade uyingcile. Wangilekelela uNkulunkulu lokho ngimfuna elibe ngikhulisa bazalwane. uNkulunkulu engikhulisa nje ngingakatholi nebandla engangikhonza kulo before, ngase sengithe ukuhlala phansi ngoba kukhona la singaboni ngasolinye ngakhona. uNkulunkulu wangilekelela nje noma sengihlezi ekhaya ngikhuleka, ngizwe ukuthi uNkulunkulu kukhona angifundisa kona. Ngingena naku-YouTube ngilalela abazalwane bethu ubufakazi, ngilalela iy'mfundiso zikaNkulunkulu ey'thumela ngabazalwane abahlukahlukene bazalwane. Ngikhula nangayo leyo ndlela, uNkulunkulu ungikhulise ngendlela ey'ningi. Ngiyambonga nje bazalwane, kuze kwafika isikhathi la ngizwa ivangeli lokudela konke bazalwane. Ivangeli lokudela konke-ke bazalwane bekuyivangeli ebelibukeka linzima bazalwane. Ngiyakhumbula nje ngilanga inkonzo engangikhonza kuyo, ngathi ngithola ubufakazi, ngithola nje ubufakazi ngobungcwele. Ngiyakhumbula owalandela emva kwami umzalwane wathi, hawu, angeke sikwazi ukuphila ubungcwele sisaphila emhlabeni. Angisakhumbula wayibeya kanjani, but ipoint engalikhumbula alisho
wathi uma sithi sifuna ukuphila ubungcwele khona into ezosihlula kodwa. Abo ukudela konke silandele uJesu, lokho kuzosihlula nokudayisa konke esinakho siyabela abampofu ngeke sikwazi ukwenza lokho. So nami ngikhule nje kunalokho ukuthi vele khona into enzima noma uthi uyakholwa but ikhona into enzima. Ngaze ngakhula ngathola ukuthi kanti ngoJesu konke kuyenzeka bazalwane. Wangenzela umusa-ke inkosi uJesu bazalwane, ngasithatha isinqumo sengilizwile ivangeli lokudela konke bazalwane, ulandele uJesu imihla yakho yonke. Ngicela ukuyiphinda uyifunda bazalwane khona izozwakala kahle ngokwaLuke chapter 9 verse 3. Sacela siyifunde bazalwane. 23. KwaLuke chapter 9. OkwaLuke chapter 9. Ngisacela ukuyisho-ke bazalwane mayingasheshi ukuvela. Haleluya. Sakhulu bazalwane ukuthi inhloso yami ukuthi ngiyifunde njengoba injalo. Amen. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Itholakala ngokwaLuke chapter 9 verse 23 bazalwane. Ngixolisa bese kuthiwa ukubhedeka. Ifundeka kanje. Wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Bazalwane, ngiyakhumbula kakhulu ukuthi izwe langihlaba nje bazalwane, ngiqala ukuzwa ivangeli lokuzidela, ngahlatshwa yileli-ke bazalwane. Ase nami ngafikelwa ukuthi ngiyathanda bazalwane, akekho umuntu owangiphoqa kepha ngathanda bazalwane nami ukuze emva kaJesu bazalwane, ngithabatha isiphambano sami ngizidele imihla ngemihla. Mangiqhubeka nje ngilalela lezi mfundiso bazalwane, ngezwe ukuthi even umntwana kumele umfundise imiyalo kaNkulunkulu. Malichaza iBhayibheli kuDeuteronomy chapter 6 lithi lapho uhlezi, lapho uhamba, lichaza nje ingxenye eziningi ukuthi kumele lokhu umfundisile ngoJesu. So ngabe sengiqala-ke le mfundiso ngiyifaka nasebantwaneni uNkulunkulu angivusise ngabo bazalwane, kakhulukazi osekhulile na-5 years. Ngayifaka-ke le mfundiso. Ngiyakhumbula nje bengithi mase sesixoxile imiyalo kaNkulunkulu emkhulunazo yonke. Eyokuqala ithi wothanda inkosi yakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngamandla akho onke, nangomphefumulo wakho wonke. Owesibili ofana nawo uthi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Bengibe ngiyiphindelela nje bazalwane, uma ngimbuza eyichaze njengoba injalo. Ngambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi uyasebenza kakhulu. Amen. Kwahamba isikhathi-ke kwamele ngithathe isinqumo-ke bazalwane, ngoba uma ukholwa kumele uthathe isinqumo. Lesi nqumo soliswa-ke hlezi siliswa, si-challenge kakhulu isinqumo, kepha kumele ume kuso uJesu ukuze naye ezokumela. So wangilekelela kakhulu-ke bazalwane uJesu, ngasithatha-ke isinqumo ngathi ngiyaphuma nami kwi-system yaleli zwe. Angeke ngisazama indaba zokuyofunda, zokuyosebenza ngoba sengizame kakhulu kungalungi. Ngahlala phansi ngathi uma ngizwa leli vangeli ngasho sengicabanga ngisho ukuthi uNkulunkulu bevele enqabiswa yilokhu vele. Okay, ngabe sengithi okay mina vele sengihlezi nabantwana kumele ngibakhulise ngendlela okuba yiyayo. Ithi iBhayibheli abathi noma sebekhulile bengasuki kuyona. So ngabakhulisa ngalo ndlela, ngasithatha isinqumo sokuba nabo mina ngesandla sami ngeke ngize ngikwazi ukubayisa esikoleni. Ngiyakhumbula nje ilanga sathi sengadini ngabe sengixoxa nakumama, sengisithathile isinqumo angeke ngize ngisakwazi abantwana ukubayisa esikoleni. Wabe sechaza kuma wathi hayi ngeke ngikwazi ukuhlala nomntwana ongafundi. Wabe sechaza futhi nokuthi wayesekhulumile vele nobaba uncane uzomusa esikoleni, bazoxoxa nje naye beqhubeke kulungisa leyo daba. Ngayibeka futhi abasobala futhi ngathi ma even ukumgeza nokumpayinela uma nje ezoya esikoleni mina ngeke ngikwazi ukufaka isandla lapho. Ngayichaza nje ngayibeka njengoba injalo. uNkulunkulu wangipha amandla nesibindi bazalwane, ngalimela ivangeli. Kwathi kuba yi-challenge-ke bazalwane ngoba baqhubeka bamusa omdala, omncane wayesekhaya khona eBhula bazalwane, kepha ngahamba ngaze ngahlangana nosisi noSipho-ke nasefonini ukuze ngixhumane naye, ngacela ukuthi ngicela ukuzohlala ekhaya labafundi ukuze ngizoqhubeka ngifunde ngimonga noJesu. Bazalwane kuyahlaleka kakhulu, kumnandi futhi uma uhlala noJesu. Nezinto ey'bukeka zinzima kodwa uma kuJesu bazalwane zilula. Ngiyacabanga nje omunye uzoyicabanga ukuthi uhlala ngaphandle kwabantwana bakho, abazali bakho, ngenxa kaJesu kuyenzeka bazalwane uNkulunkulu wenza kube lula nalokho okunzima ngoba kuya kukho okungenzeki bazalwane. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu mamncwane egameni elihle likaJesu. Siyamthemba uNkulunkulu usemsebenzini, ubufazi bakho khona umuntu ozosizakala abone ukuthi cha kusho ukuthi yenzeka lento.
Siyabonga kakhulu ukufakazela lokhu abaningi asebekuzwile kufundiswa kule channel iTheocracy Networking Embassy ngendaba yokuhlanjululwa kwebandla, ukuphuma kuma-systems alelizwe sipheleliswe embusweni kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu uzovela ungokuqala ukuthula ubufakazi kule channel, nakuba-ke ukufakazela le message bakhona abayifakazelayo lapha nakwi-Kwatatu Media kwi-channel kaBaba uShabangu. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Mhlambe ma kukhona okunye enifisa ukubuzwa nofakazi obunye, ikhona i-Kwatatu Media kaBaba uShabangu, ningangena kuyo YouTube channel. Siyambonga uJesu kakhulu. Siyathemba ukuthi kuseyingxenye nje yokuqala le Mama uNcwane yobufakazi ukuthi abantu bakwazi ukuthi ubani. Siyathemba ukuthi-ke kuningi uNkulunkulu asekusize ngakho. Mhlambe kulama minithana amancane ungeza ukuba ivideo ende, ubungathanda mhlambe khona okunye ofisa uku-eda. Amen. Ngicela nje u-ede ofishane bazalwane, nakho futhi okungamandla kaNkulunkulu bazalwane. Ngikhule ngazi ukuthi konke kulungile vele bazalwane, akusicala ukuthi uyesibhedlela noma eklinikhi until uNkulunkulu wenza umusa-ke bazalwane ngezwi lakhe ngabona uburongo bokuya eklinikhi bazalwane. Uyasebenzisa uNkulunkulu iy'ngceku zakhe ziveze ukuthi uma upreventa bazalwane usuke umbulali. Ngizoveza nje kancane lelo point bazalwane. Kujwayelekile-ke esibhedlela ukuthi uma uqeda kuthola umntwana kumele uprevent, futhi uyaphoqwa-ke nje ukuthi okay, ngoba uthola umntwana khetha kuhlukahlukene, uzoyikhethela ukuthi ufuna ukupreventa ngani. So uNkulunkulu uthe sengilekelelile bazalwane, sengilazi iqiniso. uNkulunkulu uyangisiza-ke bazalwane, uma sengilazi iqiniso ngiyenza lokhu athi angakufuni ngiyakuyeka, mase ngiyaphambili-ke bazalwane ngomusa kaNkulunkulu. Amen. Wangenzela umusa uNkulunkulu, sengilazi iqiniso lokuthi ukuprevent ufana nokuthi umbulali. Ngamthola umntwana, ngicela ukuxoxa ngalo mncane. Lo mdala ngangakalazi iqiniso, kusho ukuthi ngaprevent emva kokuthi ngithole. Lo mncane sengilazi iqiniso bazalwane. Ngiyakhumbula nje ukuthi ngathi ngingena wabe ngibuza kudokotela, ngicela ukubuza ukuthi phakathi kwalezi zinto eziwu-4 ikuphi ozopreventa ngakho. Hhayi, ngabe sengimchazela ukuthi hayi ngeke ngize ngikwazi ukupreventa. Wabuza wathi hawu ngoba kwenze njani, ngabe sengichaza ukuthi hayi uNkulunkulu akangivumeli ukuthi ngiprevente ngoba ngifana nombulali. Ngamchazela saxoxa naye. Hhayi, wabona ukuthi uyamangala bazalwane, but uNkulunkulu wangipha isibindi ngama esinqumeni sami bazalwane, ngendlela yokuthi ngaze ngamthola umntwana. Ngakusasa sesimele sihambe, bengena-ke inesi belikhuluma nomuntu ngamunye lathi malifika kimi futhi langibuza ukuthi ngikhethe ukupreventa ngani. Ngaphinde ngachaza futhi ukuthi cha, ngeke ngize ngiprevente ngalutho. Mayibuza futhi ngaphinde ngachaza inkolo yami ayingivumeli ukuthi ngiprevente, so ngize ngikwazi ukupreventa. uNkulunkulu emuhle bazalwane, ngammela ngaphuma nje ngingapreventanga. uNkulunkulu wangenelela bazalwane. Ngiyakhumbula ngathi sengihamba wazamemeza wathi futhi uzobuya futhi ngonyaka ozayo. Ngangabi nankinga-ke bazalwane, ngabonga nje ukuthi uNkulunkulu ungiphile isibindi sokummela. Amen. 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 Ya bazalwane, kuyalungiswa nje besho uMama uNcwane ukuthi izinto esikhule ngazo besazi ukuthi ayinacala ayinasono, kodwa ngalesikhathi siqhubeka sifunda ngombuso kaNkulunkulu, imiyalo, imithetho yombuso kaNkulunkulu, uyakhula ufike lapho ubona khona ukuthi uma ngenza kanje indlela izwe lenza ngayo, ngiyaxabana noNkulunkulu. Uma upreventa, okokuqala nje igama ukuthi uprevent uyavikela, kanti inzalo idalwa uNkulunkulu, and uNkulunkulu uma eletha umuntu emhlabeni unesizathu sokuthi umlethelani. So uNkulunkulu uyazi ukuthi kulesi sibeletho inzalo yalo muntu ingakanani. Wena esikhathi upreventa manje uyabulala, uphambana necebo likaNkulunkulu. Lokho nje kukodwa sekuyisona. Siyalungisa bazalwane, siyaqondisa, siyahlanjululwa, siyangcweliswa, siyabuyiselwa kwiposition yobungcwele embusweni kaNkulunkulu. uJesu uzolanda ibandla elingcwele ngokweprofetho zokuthi siyobona ngathi usezobuya uJesu emhlabeni ukuzolanda ibandla ngensuku zokugcina. Seyigcwalisekile bazalwane masifunda. So uJesu useduzane ukubuya. Kule channel siyakhuluma, sigeqa amagula ngoba vele siyahamba noma yinini.
asihleli manje kulelizwe, isikhathi siphelile. Uma uNkulunkulu eseveza amaqiniso anjena sekuyithuba lakho leli ukuthi nawe uhlole impilo yakho. Uma sekukhona abantu abafakaza njengomama uNcwane kanjena, uNkulunkulu akabasizayo. Kusekuncane-ke lokho bazalwane, buningi ubufakaza nabo ngokwegaba ezahlukene. uNkulunkulu emkhulisa nezinto ekade ezazi uNkulunkulu ezambula ukuthi ayiqonde kangcono ngokusizwa inkosi. Mhlambe lo kusewupart 1 uyeza upart 2 kanjalo kanjalo. Lithi izwi lenkosi ngithi lapha ku1 John chapter 5 angisazi uvesitheni yini onendodana unobufakazi. So-ke uma ukholwa inkosi uJesu, umfundi kaJesu, uhamba ngemiyalo yenkosi uJesu, unabo ubufakazi ngezinto uJesu ahamba ezambula ngazo, ekusiza ngazo endleleni. Siyabonga kakhulu balaleli egameni elihle lenkosi ethu uJesu. Uma ubona le channel, i-channel ekhuluma ngombuso kaNkulunkulu, i-channel abantu abayimisele ukuthi bamlalele uNkulunkulu bezintando kaNkulunkulu, i-channel ukuthi umuntu ofuna ukuyihlambulula aphile impilo yobungcwele ngelekeqe, ahlukane nezwe nakho konke okwalo. Njengoba lisho izwi lenkosi ukuthi 1 John chapter 2 from verse 15 to 17, ningalithanda izwe nakho konke okwalo. Umama uNcwane ukhothile-ke ivesi lani ukuthi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla nemihla njani angilandele. And ukuthi uma umuntu ethanda kusho ukuthi akekho umuntu onjani ophoqeyiwe, ukuthanda komuntu. Nawe umlaleli uma uthi uzwa lo myalezo noma uzwa lobu bufakazi awuphoqeyiwe, kodwa uma uthanda ukuza emva kaJesu kukwena ukuthi uyakhetha. Akekho umuntu ophoqa, akekho umuntu ocindezelwe. But iqiniso lithi sinikezwe ithuba njengamanje lokuthi sizihlambulule, singcweliswe, sibe ngcwele, sihlukane nezinto uNkulunkulu angayifuni. Izinto zalelizwe zesystem yalelizwe ifakwe kahle, zavezwa zizinhle. Ngithi Izaga chapter 14 verse 12, kunendlela ibukeka inhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo indlela zokufa. So uyabona nje uma kuthiwa indlela yokufa kusho ukuthi indlela yokupreventa indlela yani yokufa. Kufa ingane omunye uyapreventa ndlela thina adla amaphilisi noma ajove i-medication noma ama-drugs adamage isibeletho, then sekufa isibeletho. Uma kufa isibeletho kuney'ngane uNkulunkulu abefisa ukuyiletha ngalesi sibeletho, inqwaba yengane akade ezofeza icebo lakhe ngazo emhlabeni sesifile isibeletho, sibulawa indlela ebukeka iyinhle yokuthi umuntu uyopreventa. And singakhohlwa ukuthi ukupreventa njalo kwenziwa abantu abanjani, abafundile. Njengoba umuntu efundile nje uyakufundela ukuthi upreventa kanjani. Abakhanda amaphilisi nemijovo bakufundele. So-ke yinto lena eyenziwa ngaphansi kwesystem yalelizwe. Kukho konke lokho esenikuzwile ama-teachings bazalwane. uNkulunkulu uyasivula amanje amehlo. So inkosi uJesu ithena lapha kuMatthew chapter 5 uqala ukufunda verse 20, nezwa ukuthi kwathiwa ungabulali, kodwa ngithi mina othukuthelela umfowabo uyoba necala lani lokwahlulela. Ngoba umuntu obulalayo uba necala lokwahlulela, usho ukuthi uba necala lokulahlwa uma ngabe engaphenduki kuleso sono. So-ke manje-ke uyabulala lapha nama wena upreventisa abantu, ubulala imphefumulo. Yabona uNkulunkulu afuna ukuyiletha emhlabeni. Siyabonga kakhulu mama uNcwane kulobu bufakazi egameni lenkosi uJesu. Mhlawumbe akhona amazwi ongathanda ukukhuthaza ngawo abalaleli before mhlambe-ke sivale. Amen. Ngicela ukukhuthaza nje abalaleli ngamazwi amafishane nje. Ngicela ukuthi agxile nje kafushane nje komama bazalwane. Into engakaze ngithole, ngathi ngixoxa ngelanga nobaba wathi baba hayi into ongayitholanga wena kodwa wena kumele ube yiyo ebantwini. uNkulunkulu wekwenze ngamasibombuze wena uzoba yiyo ebantwini. So ngicela ukukhuthaza nje kakhulukazi omama. Ngiyafisa nje ukuthi sazi singomama ukuthi uma uchaza into ongakholelwa yiyona akusikho ukuthi awuthobi. Ngiyacabanga nje masibuyele emuva siyakhumbula uRebecca ekhuluma no-Abraham. Ngithi uRebecca wayeshade no-Abraham. uRebecca wayeshade no-Isaka, uSara wayeshade no-Abraham. Okay, ngiyakhumbula-ke uSara. Amen. uSara echazela u-Abraham ukuthi xosha isigqilakazi bazalwane. Uma eqhubeka uthi xosha nayo indodana yakhe kwaku-Ishmayeli bazalwane. Uyachaza ukuthi kumele bexoshwe. Lokho akusho ukuthi akathobi, cha uyathoba, kodwa into angayithandi wayichaza. So nathi singabantwana bakaNkulunkulu simele ukulimela izwi kaNkulunkulu. Ngakho ukuthi uchaze kunomoya owehlile wokuthoba ukuthi angivumelani nakho, angikholelwa yikho, angikuthandi lokho.
Angeke umntwana kaNkulunkulu uvume ukwenza into uNkulunkulu ashoyo ukuthi iyisono ngegama lokuthi uyathoba. Noku-compromise abazalwane lokho. Ngiyakhumbula nje abanye engangijwayele ukubanaka kakhulu indaba yabo, amadoda amathathu ngiyaxolisa ukwabiza ngamagama ey'thixo, u-Abednego, noMeshaki noShadrach. Bazalwane, la madoda lawa ngike ngafunda isifundo kwakubo, ayemthobela kakhulu uNebukadnezari, bazalwane, inkosi yabo, kodwa awavumanga ukukhothamela enye inkosi, awavumanga. Uma ngifunda nje umlando wawo kuYuda 3, aze abeke athi Nkosi, ngicela wazi ukuthi thina ngeke size sikwazi ukukhothama esithombeni leso sakhile segolide. So nathi singabantwana bakaNkulunkulu, kakhulukazi singomama, singavumi ukudayisa ngevangeli ngegama lokuthoba. Hhayi ukuthi usuke ulahle ukuthoba uma umele imiyalo kaNkulunkulu, uma umele intando kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Aze amnandi lawo mazwi Mama uNcwane, siyabonga. uNkulunkulu akubusise kakhulu egameni likaJesu. Ukuvala nami ngigcizelela lokho okushoyo ukuthi omunye uzokhala athi ukuba ngathola lezi zifundiso nami, ukuba ngathola abantu abanalento, ngabe umonakala awukho. Kodwa-ke inkuthazo ithi, iseluleko noma i-wisdom ithi wena usangakuthatha lokho okuzwayo ushisekele ukwenza intando kaNkulunkulu njengoba injalo, bese wena ukuthi lokho ongakutholanga kwabanye ucela uNkulunkulu uMoya Oyingcwele akusize wena ube yikho, bese kuba khona abantu abazothola umuntu ofana nawe othokozisa uNkulunkulu, osaba uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu balaleli. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya. Kwelihle igama likaJesu. Amen. Amen.